Makhaya nibingelela ugogo Mahlase lona ngithi ake ngiphinde futhi ngibuye ngesimo lana esike sibe inkinga kakhulu ekutheni izinto zethu zingavumi ukuvuleka noma isimo esivalayo phezukwesimo senhlanhla yethu. Isimo lesi sabantu abadala esibiza ngokuthi yidlozi esuke lingcolile noma elingcolisiwe. Leli idlozi livame ukuthi meliza kumntwana walo lize kabi ngesimo sokuthi linamabulawo phezukwalo. Idlozi ke elingcolile kuke kube abantu lana othola ukuthi bashona beqabene bangagezwa. Manje leli thonga leli lithi melifika ngalena lifike libe idlozi elibi ngoba ufika labantu laba bayaqhubeka phezukwesimo sengqabano yabo kunokuba baba abantu ababheke isimo sethu singabantwana babo singakuleli lenyama. Labo bantu kusuke kubalekile ukuthi bagezwe ukuze babe idlozi elihle, basuke bangafiki kuthina ngesimo sokuthi beza kabi beza ngesimo sengqabano. Ingakho sizobona nezinto zethu zihlangahlangene zingayi phambili zingalungi ngoba labantu kunokuthi balungise balibele ukuqhubeka kuleyo ngqabano abakuyona. Kuphinde kube yisimo lana sokuthi kunabantu basemakithi abashona belimele bangagezwa bangavalwa amanxeba. Lelo thonga lelo nalo lithi melifika ngalena libe yidlozi elibi kuthina ngoba labantu laba bathi noma bebuya kuthina babuye kabi babuye ngesimo sokulimala mase belimaza izinto zethu baphinde futhi balethe isimo sokuthi ekhaya sihlala ngokuvika ingozi, sihlala ngokuvika ukulimala kunokuba siphokophele siye phambili beze ngesimo senhlanhla. Kuphinde lana kube ilabantu laba basemakithi abahamba beshona ngesimo sezithwebulo noma kwathwetshulwa phezukwesimo sensila yabo kwamathuna abo noma kwemsamo yabo. Labo bantu labo nabo bayinkinga kakhulu, bahamba babuye babe idlozi elibi kwingane zabo ngoba phela babuya nalomoya lona wezithwebulo balokhe bethwebulile nje phezukwesimo senhlanhla abezi kahle beza ngesimo sokulimaza ezintweni zabantu. Siyathokoza kakhulu ke makhosini amadala, siyathemba ukuthi ke kukhona lapho esithinta khona, kukhona lapho ekucaca khona. Sithi ningavumi ukuhlala nenkinga, phakamani bantu abadala nilungise kudede ubumnyama kuvela ukukhanya emakhaya. Emakhosini amakhulu siyathobeka, siyathokoza.